Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthanda nesithembu singane nesithembu and kazuthanda nesithembu. Umayeni nomacele yabo le nyanya beef. Sikuyo ke manje. We guys, kodwa nibuye nikukhumbulise. I-TV show le. Ngaphandle kwekhamera asazi. Ne-social media-ke sinawo amanqampunqampu esiwabamba khona ngokuthi sekuveleni. Kodwa i-reality asazi kahle. I-TV show sizoqhubeka sikhulume ngayo ngoba benzele thina Nkosi yami ibhizinisi i-product ebekiwe idayisiswe kudayiselwa abantu. Akekho umuntu ongahamba akhe i-energy drink eyakhele yena eyoyifaka ey'tolo ibizohamba ithengwe kuye. Lokho kwenza kuMzansi Magic kunathi sikhuluma khona. Kuthiwa-ke uMayeni noMacele babangumzumbe. uMacele-ke na uhambe nje emzumbe ngenxa yokuthi uMayeni uthi umzumbe owakhe. We guys, sengiyabuza-ke ngokwenu ukubona nina nibona umzumbe kuwokabani? Ngempela ngoba uthi uMacele yena engekho emzumbe ufuna kodwa ukushaya imithetho, ufuna ukubeka futhi abe no-final say ebengekho emzumbe. Ikuthi isiZulu asitoli kwakhe, kodwa-ke sengenzela kulaba abadinga ukuthi siyitolike le nkulumo. uMayeni noMacele babanga izinhliziyelo, babanga lo baba uMacele ade ekhuluma naye ethule e-innocent. uMacele unenkinga ukuthi yena une-king. Yazi ukuthi i-king umuntu onjani? I-king nje sibuke kwi-king lesiyaziyo. Umuntu ohloniphekile olapha phezulu. Elapha phezulu ukuze la efika khona abantu bayaphakama, mhlawumbe kuthiwe bayede yabo yonke leyo nto leyo. Afike-ke futhi lowo muntu because kade elindele akhulume ashintshe ayikhulumayo, abantu bese kunjalo sekuphelile. Abamphikisi futhi. Ngisho la ku-social media akakhulunywa nje. Ngisho iy'ndaba zakhe uthi uyayikhuluma uthethiswe ngoba kuthiwa ukhulumelani ngomuntu ohlonipheke kanje. Lowo muntu loyo okuthiwa ngisho e-wrong u-right ngobani uyi-king. Ngapha-ke angithi sikhuluma ngomzumbe njalo, kodwa umzumbe uwumuntu. Ngapha uMayeni uno-husband nobaba wey'ngane nobaba wekhaya. Okusho ukuthi nje ekuphatheni ikhaya, amakhona onke ekhaya kuzoba nama-issues, kuzoba nama-challenges, kuzoba nezimo abadlula kuzona bey'lungise. Ngesimo-ke sokuthi umuntu onjalo uwumuntu ofana nalo muntu athe unkosikazi wakhe, bayaphilelana, baphila ndawonye, umuntu aphila naye. Fanele ambuze, fanele amquestion, fanele futhi ambuze imibuzo okukhombisa ukuthi nawe uyaphila uwumuntu njengaye. Mabexakeka futhi njengabazali kufanele mbize ekhoneni lokuthi sesiyabazali. Mase bexaka futhi ukuthi sebewogogo nomkhulu kufanele kube njalo. Ngesikhathi-ke omunye ene-king, ngoba i-king umuntu ongakhulumi naye noma kanjani, umuntu omhloniphayo, umuntu omkhothamelayo, yena kuyamcasula ukuthi ithethiselwani i-king. I-king-ke ibuzwelani. I-king phela kufanele yenze umathanda. I-king kufanele ispende 10 million kungaziwa ukuthi kwenzakaleni ngoba i-king. I-king kufanele izibe izinto ney'dinga yona ngoba i-king ngeke kubuzwe umuntu. Ngapha-ke akanayo i-king lo munye. Lo munye kufela lokho ukuthi egameni lokuba ubaba wenze njani, egameni lokuba uhusband wenze njani, because uye omkhethile wathi ufuna ukuphila naye. Ngesikhathi-ke lo munye ebuka yena usebona ukuthi inkosi ayiphathwa kanje, i-king ayiphathwa kanje. Nakhona-ke futhi-ke esebonile ukuthi i-king ayiphethwe ngelevel yokuba yi-king, akayi futhi ukuyobuza ukuthi i-king yenzeni ngoba uyasaba. Uncamela ukublame laba abanye, as if laba abanye bavele be-acte out, as if laba abanye mhlambe abarizini. Iwubugwala-ke leyo nto. Yabo nje la ku-social media bancane abantu sengachazela ukuphathwa kwe-king. La ku-social media umuntu oke wabhala nge-king washo. Kukhona abaze bekhuze bethi ungakhulumi wena nge-king kanje akufanele. Ngichaza i-king-ke. Kodwa ubaba abantwana ngoba noRamaphosa ekhaya lakhe uwubaba, ekhaya lakhe unendawo yakhona and lezo zinto ziyamdinga.
Engehla enyuka onke amazwe kodwa ekhaya lakhe ubaba wekhaya, u-husband, and lezo zinto zidinga yena. Koda-ke yena ngokuthi eney'cathulo ey'nkulu zokuba u-president, uma esefika ekhaya wenze njani ukulungisa kulezi y'khala ay'shiyayo. Ishiyanayo-ke lapho-ke into, uthi-ke esebuka omunye eceleni, esebuka ukuthi, oh, bamphethe kanje, akhohlwe ukuthi ubaba walaphayana, u-husband walaphayana. And laphayana bazoyiphila lento eyiqiniso, i-reality ukuthi silapha siney'nkinga senze njani, siphuma kanjani. And abamfaki yena-ke ngokushiswa ukuthi i-king lena i-king and he's my king, I'm his queen. Sebemphathelani-ke kanje, wenzeni? Siyasaba ngoba wekazi nimbonile uMzumbe ukuthi ubethule kanjani. uMzumbe kumseleku, yabona uMzumbe wavele naye waba yi-victim, kwangathi nje ayikho into ayaziyo. Lento-ke yenzeka eMzumbe ayidalwa nguyena. Yabo le video ngoba vele izoxoveka nendlela yethu yokubuka izinto ayifani, nokuzwa ayifani. Ngixolise kuleyo ndawo futhi ngibe ngikhuluma into ey'didanayo-ke nami ziyangidida. Sesiyenza nje ibe mfishane. Wekazi yonke into-ke yenzeka eMzumbe yenzeka uMseleke yazi. Kusukela kumakhosikazi, kusukela besama-girlfriends, kusukela beze beba amakhosikazi. Yebo, ku-impossible ukujabulisa abantu abaningi ngendlela efanayo. Ngisho abazali bayayilwa leyo mpi yokuthi iy'ngane zabo bengabi nayo i-favor, beyi-treat-e ngokufana. Kwenzeke-ke kushiyane. Kangakanani-ke u-husband, ngoba masilalela amakhosikazi kuba khona abaphumela obala bethi, yazi kwakumnandi ngesikhathi ngiyi-girlfriend. Yazi usho ukuthini leyo nto? Ngesikhathi kukhona i-boyfriend ne-husband kumuntu oyedwa, okusho ukuthi uma i-girlfriend yayi-happy, wayekhala u-wife ngaleso sikhathi. Ayikaze le nto ilingale, kungaqanjwa nje amanga. Kusho ukuthi ngesikhathi omunye eyi-girlfriend eyi-happy, u-wife wayekhala. Uyayizwa? Manje-ke futhi sekuyashiyana. Omunye yena ufuna ukuba no-husband, okuwu-husband wakhe, akanaphutha. Omunye ufuna ukuba ne-king. Asazi-ke i-king yakhe ukuthi eceleni uyakwazi nokubuyela esho ukuthi kodwa uwe ongidayisayo, uwe obuye uthi nginenhliziyo embi, uwe obuye uthi angisebenzi kwasho kwacima kanjani. Because ukuze umuntu asho ukuthi ngiyaxolisa, mkhombisa amaphutha akhe. Uma uzothi mina angeke ngikwazi ukukhuluma or ngisho izinto, ukukhuluma iqiniso akusho ukuthi uyadelela. Ngisho iy'ngane ziyayivula iy'fuba zabo kubazali ukuze umzali azi ukuthi, oh, uma ngenza kanje lo mntwana lo akakuthandi lokhu. Abekho-ke abantu abafanayo, ngisho abandawonye abafani. Manje lana sibhizi nathi kuyoze kube khona amathimu akhona futhi awayindawo. Lana kuyoze kuliwe ngapha kuno-husband nobaba wekhaya, nomnikazi womuzi. Ngapha kune-king, i-king ayikaze ibe wrong. Manje inkinga i-king lo muntu ohamba e-celebrate abantu bemkhothamela, abantu besho zonke izinto, akusiyo ubaba loyo. Ngale kudingeka ubaba. Ubaba-ke lo muntu ozoncola, engcoliswa ukuthi iy'ngane sezenzeni. Lo muntu usazokhala ekhalisa ukuthi nawa ama-issues asevela. And u-husband lo muntu lo ozolalela unkosikazi wakhe ukuze bekwazi ukuphilisana nonkosikazi. Lo muntu lo ozohlenyuka ukuthi unkosikazi manje sekwenzekile akaphathekile kahle, kwenzakalani, ozoba yi-protector. I-king-ke ilo ofakwa ey'motweni ey'bizayo, engabi nandaba. Kuthiwa akanikwe imiliyoni ehambe yolidlala phesheya, ehambe yolidla phesheya ngoba yena uyinkosi. Yonke into yena imfanele, zonke izinto ezinhle zimfanele, aka-akhawunti indawo. Kuhambe abantu nabo bevuleke amehlo bethi hayibo. Yazi sinesikhathi esincane la emhlabeni, akufanele sihambe sikhothama. Abantu abenza iqiniso mase siyakhothama ngoba vele ngeke sivele sikhothame. Manje-ke akufani. Khona ufuna ukuhlala ne-king. Inkinga manje ngapha abafuna ukuhlala ne-king, bafuna ukuhlala no-husband nobaba wey'ngane, nobaba womuzi. Nomuntu futhi ozathi ekhuluma into beyibuze ukuthi iyaphi ukuze bebone ukuthi bona basizaphi. Ngoba siyabona nje manje ngisho noma sekuzonconywa, siyaxaka ukuthi hawu, wayesethakazwa aquliswe ngokuthi uhambe esibhedlela wabuya wamphatha kahle. Kusho kuthiwa akaze uMacele aqulise uMseleko, kodwa uMacele wasola amanye amakhosikazi wathi uMseleko ugula nje ngenxa yawo.
Wayekwazi ukubona urongo owenziwa amakhosikazi engawuboni urongo owenziwa uhusband wakhe. He's my king. Akabayeke phela abanye adodose iking yakhe. Abanye bona bano-husband abanayo iking. He's my king and I'm his queen. Manje kusho uMayeni. UMayeni akayifakanga ngekhanda laphayana. Wenza zonke izinto ey'fanele uMzumbe ukuthi uMayeni ebekhona. Wenza futhi zonke izinto ey'fanele ukuthi uMaNgwabe ebekhona. Wenza futhi izinto ey'khona ukuthi uMaKhumalo ebekhona. Yebo, akubanga mnandi kuye kodwa kwakwenza umseleko. And futhi ukuze athole uxolo lwangempela nokuthi ngiyakuxolela leyo nto uyidinga iphuma kumseleko. Yena-ke ngokwakhe because ufuna ukufila comfortable, ufuna ukuguqa uMayeni ethi ngiyaxolisa ukuthi umseleko weze ekhaya. Ngiyaxolisa futhi ukuthi umseleko wazama kangaka sagcina sishadile. Ngiyaxolisa futhi ukuthi siphinde sathola iy'ngane nomseleko kade ngangiyi-girlfriend yakhe yokuqala. Hawu, phela uMayeni akazuncetheza kumyeni wakhe naye. Kumyeni wakhe baphila bobabili and uma bephila bobabili banyathelana amakhono. Fanele bekulungise lokho. Singakafiki ukuthi kugcina sekusebenza kanjani sesikhuluma nge-behavior. Sikhuluma nanokuthi uMayeni ufelani. Ngoba sekuthiwa uMzumbe akukho Mzumbe wazindla eziyelo. uMayeni ukuthi uyakhuluma nomseleko ayi-confront into ayenzile. Uyamsola futhi. uMaCalena lo ufanayo uthe kuMayeni mase kuthiwa uMpumelela akalungisa indlu sekusho ukuthi uMzumbe owakhe yini. Wahamba uMayeni wadlulisa leyo message ngaphandle kokushintsha ubuso. uMaCaleka ngingizwa njengosibiya. uSibiya lo simlinde kuMadlanga Commission. Loya baba wayesemaphoyiseni. Loya wayekhuluma isingisi esingasazi ukuthi usithathaphi. Yena mase kufanele ukuthi akhulume ngoMayeni esechaza ukuthi uMayeni umone ngani. Aze naye Mamkhulu, yes siyamzwela umuntu owumama ngobunzima bakhe kodwa akwenziwa nje kanje. Umuntu owonile umseleko ofuna isithembu. And ukufuna kwakhe isithembu bekuzofika nazo zonke lezi zinto ezenzakalayo. Ngoba ufaka abantu abaningi ndawonye. Bonke abantu abaningi babheke ngezinto ey'hlukahlukene. And uyo ozothi uhusband waloya, uhusband waloya. Manje yena ufuna indlela yakhe kube indlela yawo wonke amakhosikazi. Yake yenziwa lapho leyo nto leyo. Abafani nje. We guys, yenina uMacele wayelibhakelani ikhekhe le-birthday yaMayeni? Ngoba shuthi wayelibhakela ukujabulisa umseleko. Ikhekhe-ke ngitshela. Kwenye uthando nesithembu. Cha sengiyibukile le TV show futhi sengizoyiyeka. Ngeke ngikhumbule izinto eziningi kanjena. Ku-season 6 uMacele wabhakela uMayeni ikhekhe le-birthday. Shuthi-ke umseleko wayeshilo ukuthi hayi usuku laMayeni selifikile kuzokwenza sure ukuthi this time ngiyahamba noMayeni. Wathi uMacele shuthi-ke uzomphathela nalo ikhekhe. Ngempela umseleko wakhipha uMayeni baya lapho-ke wamculela-ke wadlala nephiyano wasethi awunalo ikhekhe elilethwe umnakwenu. Sengibuza ukuthi leli khekhe leli ma ikhekhe wambhakela ikhekhe. Wayembhakelelani ikhekhe? Wayenzela ukuthi umseleko ejabule ukuthi unkosikazi oqotho onenhliziyo enhle. Wabhaka ngisho ikhekhe lapho uMayeni uyobhakayo. Balidla noMayeni lela khekhe. Ngiyadlala. We guys, ningafikelani ibuthi Macele uthi Mayeni mase niyacasuka. Cha yangihlekisa le. Yangihlekisa ukuthi nje sengibuka izinto uMacele ezenzela uMayeni. uMacele lo simlalele namhlanje. Pho bezenzelani izinto abenzayo? Benza ukuthi umseleko ejabule. Hawu, ngisayonifunele isithombe sekhekhe. Malo, abantu ave bezongisola bethi ngi-toxic. Ngiyadlala mina. Vele kodwa-ke ngi-toxic. Hayibo kuba toxic yini? Ngoba nina nivele niphe nje umuntu. Hayibo Macele. Sekuba nguMzumbe. Lapho uMzumbe wathula-ke
wathula Nkosi yami. Hey. Wega shuthi umseleko kwenzakalani yena uma esebona benza sengathi akenzanga lutho kube konke kudalwe uyena okwenzeka emzumbe. Njengale episode ayizolo yakhe noMacele elalele nje uMacele ekhuluma kanje bekwenzakalani bejabula ngaphakathi noma uyasho ukuthi hayibo kodwa Nkosi yami ngaze ngamanipulate unkosikazi wami ngoba akangiboni mina ngi-wrong yona yonke lento. Yisonto uzogcina sekuthiwa isonto nalo lavula umayini. Futhi emzumbe kwenzeka ukuthi umseleko nje uyayazi yonke lento futhi yenziwa uye wayijabulela. Nokusenzeka nje. Kanti usaphotha uMakhela nje umsaphothela ukuthi abasemzumbe abalayeke. Lapho umzumbe yena uhappy ngayo yonke into ngoba egcineni uye othola lento ayeyifuna. Le vision ayikhomba ekhanda yiyo yonke ledlalayo le filimi. Hayi ngisayofuna isithombe saMacele ebhakele umayini ikhekhe le birthday. Wayebhakela umayini lo ongamboni ukuthi uyini. Wayembhakelelani ikhekhe?